Sebebhodla umlilo ongameli iqiniso. Babhodla umlilo ongameli iqiniso ongabeka phambili inhlonipho ongaguqa phansi ngedolo ongathobela umthetho. Ngiphakama nokwesaba. Ngiphakama nokuthula. Ukuthula emphakathini yakithi akusekho ukuthula. Abantu bagwazana babulalana bathi ngenxa yothando. Sebebhodla umlilo ongameli iqiniso. Babhodla umlilo ongameli iqiniso ongabeka phambili inhlonipho ongaguqa phansi ngedolo ongathobela umthetho. Bengikhomba ngeminwe benga hamela kuhlekwe esilo bethi ngidlale ngengane yabo bebe bedlala ingane yabo le bengenalo ngizothando. Bengibuza bethi ingane ingazange ngamshada. Ngethi usho ukuthi empeleni angizange ngamthanda ngimqambela amanga ngithe ngiyamthanda egcine ngithe ngangamshada. Ngibe ngangeke ngishade ingane yesikole. Nami ngiyingane yesikole angazi hlobo luni labazali abafuna ingane abingasiqedi isikole. Yindaba yey'ngane zanamhlanje lezi ezinende zikuthande ezifuna ushade benjalo nje bachitha bechemile bachitha bechemile okungamasokazi asale enkemile ungazi kufana nokungaboni zifungo zethu ke kaziboli nami mengingaboni ukuthi akaboni njengoba ngishe ngathi angiboni le nto yakho uyenza ngobuyoli Sephenduka umhlolisisi kodwa akahlolisisi ulekhuluma isingisi ethi I start loving you since kodwa uthando lwethu melinesikhinsi elingekho even inside of my heart bengilokhu ngicabanga ngalo around my mind phela yena ubefuna ukungiphula inhliziyo kepha iphuke ngami inhliziyo ngoba usemephula eyami inhliziyo kwase kuphuka eyakhe inhliziyo kodwa kuhle ngoba uyena owaziyo Yingakho ngithi ngiyabazonda ekhweni. Ekhweni bangibize ngomthakathi kodwa mina ngichitha ngasikhathi. Ngoba kuthe mengabe kusekuseni nganikela khona ekhweni ngafike ngabatshena emehlweni ngathi lalelani la. Ngisho ningabhodla umlilo ngizomela iqiniso ngibeke phambili inhlonipho ngiguqe phansi ngedolo ngithobele umthetho. Yeyinini? Ngisho ningabhodla umlilo ngizomela iqiniso ngibeke phambili inhlonipho ngiguqe phasi ngedolo ngithobele umthetho. Kwalo mlilo abawubasayo, mlilo abawubasayo ngebazi bothi esidanga kodwa bothi amasiko kasimila izimpiko siyawagcina kasimila izimpiko siyawagcina amasiko ungabobezwa bebethi odlamini osibalukhulu ngoba hlonipho isemkhulu hhayi nina niqama senikhuluma amagama amakhulu abanye bethi abasaluthi mfuphu uthi ukwebha bazikhule ngesobho lenkukhu Ukungabi nanhlonipho, inhlonipho ingumthetho. Yayikhona ngisho emandulo ngesikhathi kusaphila okhokho. Inkeni wawuyibona ngamehlo, inhlanseko wawuyibona ngezenzo kwe sawabhekisa esikoleni abamombo nezawubheka kwathi umbombo zona-ke zaziwucobela umthetho hhayi lezi zanamhlanje Isekwabhodla umlilo ozamela iqiniso zabeka phambi inhlonipho zakuqaba ngedolo zathobela umthetho. Isihlamlilo sedla umlilo zabhodla umlilo zamela iqiniso zabeka phambili inhlonipho zaguqa phansi ngedolo zathobela umthetho. Nkonto kuphela eyofa.